Eh dade engiphazamise. Cha, ekubizeni kwami ukuthi uzosiza umama la ekhaya. Akukhona ukuthi umsize ngale misebenzi le yala endlini. Ngiyazi yena wazi ukuthi uzomsiza ngalokho. Kodwa mina ngikubiza ukuthi uzomsiza ngoba uthwele kanzima, ngoba nje unohidehide labantu okhuzwayo, abanye awubazi bonke vele awubazi uyayifikela wena. So ngifuna ukuthi uzomsiza-ke, kodwa ngaphambi kokuthi siyiqale lento ngizofisa ukwazi kahle ukuthi, ngoba angifuni ube nento ongazazi ngayo, ngifuna ukwazi kangcono Ungazazi. Ukuthi yini mhlawumbe oyithandayo. Oh. Eh, Hayi, akuhluphi phela lokho. Eh. Ngithanda nje lento yeskipa mina. Into yeskipa kanjani? Lento ebaseskipeni. Konje yini ebaseskipeni? Lento ebamba i-tag neskipa. Olokho uplastic kanjani? Lokhu kusacwazanyana okuhlanganisa ilokhu i-tag la neskipa. Awu. Ngithandela kona nje. Uyakwenzeni khona? Hayi bo, ngiyakudla. Ukudla impela? Ngiyakudla nje. Ngiyakudla. Angithi bese sengimile, ngithi ngiyadayisa kulokhu kwesivalo seCoke. Oh, usamile kulokhu kwesivalo? Ngisamile khona, Ngiyakubona uva se-drink. Lokho angithi Bese kulo somatekisi kakhulu. Angithi ngiswe. Oh, usaphumile khona. Hayi, ngisamile ngeke. Uzuyidlela lokhu kweskipa. Lokhu kweskipa. Awuhluphi wena ngoba umuntu nje ongamuhle, uthanda ukuyidlela into yeskipa. Hayi, angihluphi kona nje. Manje uyaye ufuna umuntu akuthengele iskipa noma ayithengele iskipa akunike umisa kanjani? Hayi, Iskipa sisale kuyena umuntu. Mina Oh, wena ngifuna le nto. Akunike nje le nto Into yeskipa. yeskipa. Le nto yokubamba I-tag. Uyidlele yona. Ngiyidlele yona. Hayi, angasithenga iskipa but asisalele ngakuyena. Asisale kuye. Uma bekuthengele i-present-ke inawo le nto le yeskipa, le nto yoplastikana, uthandani kakhulu uma bekuthengele iskipa? I-plastic. Uthanda i-plastic. Usungasigqoka-ke nje thina naso. Kahle kahle ngisuke ngingasibhekile vele. Sekungawukuthi nje ngiyenzela. Eyi, uxolo. Manje-ke, hayi, hawu isimanga. Isimanga. Hayi, sengiqalile ngiyathokoza ngoba awumoshi. Manje awusho-ke, uma nje sohamba ngoba kuye kube khona omunye umuntu athi mina ibhanoyi, hhayi, impela ungangifaki ebhanoyini. Ngiyalisaba. Omunye athi hhayi, mina angithandi ukuba sey'ndaweni ey'phezulu ngoba ngisuke ey'ntabeni zokhahlamba. Yini nje into mhlawumbe othi uyayisaba ukuthi hhayi le angisondelani nayo? Into engathi ngingathi Into nje mhlawumbe oyisabayo, yabo, ngenze ukuthi ungathuki, nami mhlawumbe sengithuka, yabo, ungazi ukuthi uswa yini. Ilo i-ironing board. I-ironing board? Ilo. Ngesaka ironing board. Awu, nakhu ayinakuyo nje. Hayi phela emini. Ngiyisabe emini. Oh, uyisabe ebusuku? Ngiyisabe ebusuku. Iyaye ikwenzeni ebusuku ironing board? Yabo abongacisha nje ugesi. Oh, indaba iqala uma ucisha. Kwamnyama nje. Siyalwa ne-ironing board. Ongaphansi nongaphezulu Hayi bo. wene-ironing board. Angithi ngifike ngicishe ugesi. Mengiwucisha. Mengiyibuka. Ngazi ukuthi iyeza i-ironing board kumina. Iyeza. Iyahlasela. Iyeza kodwa ayiseyona futhi i-ironing board. Wayakujikela ebusuku. Iyangijikela ebusuku. Isiyini manje? Kusengase ngase sekuwumuntu-ke ozayo. Noma into eyinunu. Noma kusasilwanyana esizayo nje kumina. Iza izokubhozomela. Ayizile ngokuhle kodwa. Ayizile ngokuhle but ayisheshi nayo ukuza kwayo. Oh, iyacathamela. Iyacathamela.